Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibando okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngosuku lwanamhlanje. Kufanele sizibonge zonke izinsuku esiziphiwayo. Ziyinselele-ke nokho ngoba usuku nosuku sizophendula phambi kaNkulunkulu ukuthi yini esiyenzile ngalolo suku. Ngiyamdumisa ngendlela emangalisayo. Ngibonga ithuba lokuhlangana nawe ku-YouTube. Ngibonga ithuba lokuhlangana nawe ku-WhatsApp egruphini ebizwa ngokuthi ikhaya lezwi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu. Singakangena enkonzweni izolo ngifake ividiyo yabantwana abebethi uJesu Kristu inkosi. Ngithunyelelwe omunye umzalwane esinaye la ekhaya lezwi. Manje-ke ngiyafisa ukuthi ngiyikhulume lento ngoba uzothola ukuthi uma ikhulunywa umuntu oyedwa kungenzeka ukuthi baningi abantu mhlawumbe abanenkinga. Kufanele inkinga siyilungise. Uyedwa yena uqhamukile kodwa kufanele siyilungise inkinga. Ngifuna ukucacisa ukuthi ekhaya lezwi sinamabandla amaningi ahlukene. Ekhaya lezwi asicwasi. Ekhaya lezwi ukuze wonke umuntu asizakale asibandlululi futhi asihluleli. Ngiyafuna nje vele impela le angihluleli mina. Cha, hayi angihluleli. Jesu bengakabuyi wazosho wathi iliphi igama lebandla elizongena ezulwini. Bengakaze nje asho. Yena uthe ufuna umuntu ohlanzwe ngegazi lakhe angene ezulwini, hhayi ubizwa ngegama lebandla. So-ke asikwazi ukucwasana. Mina okungijabulise kakhulu ngalaba bazalwane ukuthi bathi uJesu Kristu inkosi phakathi ebandleni labo. Kungijabulise kakhulu ngoba lo mzalwane oyilethile uthi uyena ofundisa iy'ngane lokho, njengoba kade zisho iy'ngane zifakaza zithi uJesu Kristu inkosi. Ngize ngayifaka ngisho ku-YouTube isividiyo. Leya vidiyo ngayifaka ku-YouTube ngoba ingijabulisile kakhulu. Nansi-ke into engifisa niqonde ngami ni-understand-e. Mina ibandla leZayoni ngiyalithanda. Ngizomenshina ngoba kuyabonakala lapha ukuthi kuyilizona. Angisho ukuthi amanye angiwathandi. Kodwa endlini kaNkulunkulu sekuhanjwa nqunu. Ligqoka kahle leli bandla. Iy'ngane zakhona uyazibona zishaya intende laphaya phansi. Asikwazi ukuthi into enhle ngoba iqhamuke nomunye umuntu mhlawumbe wena ongamthandi kufuneka singayincomi. Hhayi ngizoyincoma mina. Ngiyakhumbula ngisahamba ngishumayela eNkandla. Kukhona umfundisi waseZayoni owayeyafike nabazalwane bakhe enkonzweni engangisuke ngiyenzile. Ngangijwayele nje ukuya mhlawumbe ngangiya kabili noma kathathu ngonyaka, angisakhumbuli. Ngaze ngamcela ngathi ngiyacela-ke nisiculele njengeZayoni. Basiculela futhi. Ngathi anofika phela nivathile nigqoke iy'vatho zenu. Ngabachazela ukuthi ngiyazithanda ngoba niyahlonipheka ensindisweni. Abantu besifazane bahamba nqunu nabesilisa bagqoka amabhulukwe abampintshayo. Wokubuke nje nomuntu wesilisa waseZayoni ushaya ibhantshi lakhe noma ijazi noma bakubiza ngani okude. Hhayi bazalwane, ngesinye isikhathi asoke sincome nje into enhle, inhle kakhulu futhi ayikancane. So-ke ngiyathanda nje ukudlula lapho ukuthi ningiqonde ningi-understand. Njengoba ngangisho nangelanga silaphaya ephasikeni. Ngithi mina ngingcwaba noma ubani angibandlululi, ngisho isigebengu. Uma abazali baso bethi sicela uzosingcwaba Nsibande ngoya ngoba ukushumayela kwami akuyishintsha i-destination yakhe. Uma esihogweni uzoya esihogweni, uma ezulwini ezulwini. Kodwa ngifuna le mphefumulo ehlezi elalele ngoba mina umsebenzi wami ukuphendula abantu baphendukisele kuJesu. So lento yokucwasa nokubandlulula nokuthi ubani akakhiphile okweshumi sizumngcwaba, ubani ithikithi alikho kanjani,
angingeni mina leyo, ningixolele bazalwane, nginjena nje mina, ngazi umsebenzi engiwuthunyiwe, beka abantu phambi kwami, anginandaba ukuthi bahlobo luni bese ngibatshela ngoJesu. Uma sizocwasa amabandla sizowatshela kanjani ngoJesu ukuthi uyaphilisa, uyasindisa? Cha bazalwane, kuphuma nje kulowo moya, onawo lowo moya, asisucwasana, asithandaneni, noma yiliphi ibandla. Angani sikhuluma ngobunye la, lezi nkonzo zikhuluma ngobunye. Manje-ke ngiyifakile nje le video, ingijabulisile futhi ingithokozisile. Makukhona abalimalile, ngiyaxolisa kakhulu ngokulimala kwabo, kodwa ngikhuluma ukuthi sebezophila uma bezwa ngichaza ukuthi mina ngijabule kabi iy'ngane zethu uJesu Kristu uyinkosi. Yiyo le nto le eyenza mina uqobo ngizingelwe, ngoba igama elithi uJesu Kristu uyinkosi uNkulunkulu liqhamukise ngami, abanye engabembulelanga. Khona bacasulwa yilokho nje ukuthi le nto into kaNsibande, isho uNsibande, baze besho nokusho kubazalwane babo. Cha, asiyeke bafowethu ukucwasana. Yizwi leli, sezwini. uJesu Kristu uyinkosi, usezwini. Ngiyabonga kakhulu. Yabona nakhona kuyasho ukuthi bebengafundisekile. Bezithi uma zithi ingane uJesu Kristu uyinkosi, khona lo seduze ovela athi uyabusa. Alikho futhi icala lapho, kodwa thina sifundisekile ukuthi umuntu uma ethi uJesu Kristu uyinkosi, nawe uthi uJesu Kristu uyinkosi. Angidluleke kulolu daba, benginihlambulula nje, ngoba kusho ukuthi mhlawumbe anikakamazi ubaba uNsibande. Hhayi, anikakamazi. Phela engeke ngimfake ekhaya lezwi othuka umoya ongcwele, othuka uJesu esimkhonzayo, othuka uNkulunkulu. Ngeke-ke ngimfake. Kodwa lapha bebethi uJesu Kristu uyinkosi, likuphi icala? Hhayi, alikho. Ngiyabonga. Angishongo ukuthi nikhalile senishilo, ngichazile ukuthi uyedwa kuphela, kodwa akakusho lutho-ke lokho. Siyambonga uNkulunkulu. Ngiyacela sezwini lenkosi, ake sigoqe sikhuleke. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngegama wasinikeza lona elithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngalo kwenzeka izinto. Siyakubonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyakudumisa. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho uNkulunkulu onjengawe. Qhubeka-ke Nkosi ube nathi nakuyo le nkonzo ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngaze ngakhumbula umpostoli Paul athi ngiyikho konke kubo bonke ukuze ngibazuze. Uyikho konke kubo bonke ukuze abazuze, usho njalo umpostoli. So-ke asikwazi-ke nathi ukungabi yikho konke kubo bonke ukuze sibazuzele uJesu. Ake siye ezwini lenkosi. Oya. Ngezwa futhi sekuthi angithi uJeremiya. Cha, kena uJeremiya. Ivangeli ngokaJohane chapter 17, soqala ukufunda kuverse 20 no-21. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye, njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthini, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Masisuka-ke kuleli vesi, siyathutha siye laphaya kwabase-Efesu. Laphaya kwabase-Efesu siyodlula nje, ngoba ilona elisiholele kukho konke lokho okwenzakalayo. Verse 2, Efesu chapter 4 verse 2. Ngokuthobeka konke nobumnene, ngokubheka kade nokubekezelelana ngothando, nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula, munye umzimba, munye umoya, njengalokhu nabizelwe ethembeni linye lokubizwa kwenu. Yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso, munye uNkulunkulu uyise wabo bonke, ophezu kwabo bonke, okubo bonke, ophakathi kwabo bonke. Bese-ke siya-ke kumaRoma. Ibona-ke lawa adala ukuthi size siyofika ekuprofetheni nasezilimini. AmaRoma chapter 12 verse 6. Sinezipho zomusa ezahlukeneyo ngokomusa esiwuphiweyo.
Uma singesokuprofetha asiprofethe ngesilinganiso sokukholwa. Ayike sesiyaya-ke la esigcine sikhona izolo abaseKorinte uqala chapter 12. Ngicabanga ukuthi ufuna siqhubeke verse 8 kodwa-ke ngibuyele verse 7. Kepha yilo naloyo uphiwo okubonakalisa umoya kube ngokokusiza. Sonke isipho esisinikezwayo sokwenzani esokusiza. Uma unesipho esingasizi, hayi usho ukuthi usenkingeni wena. Angazi ukuthi usithathephi. Yingakho izwi lenkosi lisazofika. Lithi okhuluma izilimi akhulekele ukuthi ahumushe. Ngoba uma ukhuluma izilimi usiza abani ngoba sikuzwa thina? Ayasikuzwa futhi. Usiza abani? Akekho umsizayo. Kodwa sizofika lapho. Uthi verse 7, kepha yilo naloyo uphiwo ukubonakalisa umoya kube ngokokusiza. Verse 8, ngokuba omunye uphiwa ngomoya izwi lokuhlakanipha, kepha omunye izwi lokwazi ngaye lowo moya, omunye ukukholwa kuye lowo moya, ukukholwa kuye loyo moya. Uphiwe nje ukukholwa. Yazi ukuthi ukukholwa ima olalela leli vesi. Yakhumbula abafundi kuLuka 17 verse 5 bethi inkosi yandisa ukukholwa kwethu. Ingoba babengakamamukeli umoya ongcwele. Uma usunomoya ongcwele awukwazi ungabi nakho ukukholwa. Uma nje unomoya ongcwele ngoba isipho ukukholwa, it's a gift from the Holy Spirit ukukholwa. So-ke lithi-ke lelizwi omunye unekukholwa kube yilowo moya, omunye iziphiwo zokuphulukisa kuye umoya munye. Omunye ukwenza imisebenzi yamandla, omunye ukuprofetha, omunye ukwahlukanisa omoya, omunye ukukhuluma izilimi ngezilimi, omunye ukuhumusha izilimi. Kepha konke lokho kusetshenzwa nguyena lowo moya munye ebabela yilowo naloyo ngokwakhe njengokuthanda kwakhe. Zonke lezi zinto ziyiphiwo sinikezwa umoya. Ngithintile ukuthi izwi lokuhlakanipha. Ungazicabanga ukuthi umuntu uhlakaniphile kanti cha akahlakaniphile. Akukhulumi yena, umoya ongcwele kuyena oveza ukuhlakanipha. Mhlawumbe omunye wayengaphasi ngisho esikoleni. Hhayi awumnikeza abantu ashumayele. Izambulo ezikhona. Cha ziveza umoya kaNkulunkulu. Ngoba uma unomoya, umoya ukunika lokho okudinga ngaleso sikhathi. Abanye baphiwa izwi lokuhlakanipha. Abanye baphiwe izwi lokwazi. Avele azi nje umuntu izinto. Kanti hayi uyambulelwa umoya ongcwele. Omunye-ke ukukholwa sengishilo, ukukholwa. Ake akholwe la ungaboni khona. Yazi la ungaboni khona vele akholwe. Akutshela ukuthi kuzokwenzeka bese kuyenzeka. Umoya ongcwele. Iziphiwo zikamoya. Omunye iziphiwo sokuphulukisa. Akhulekela abantu basinde. uNkulunkulu uyawuza umkhuleko wakhe unikiwe lokho. Ukukhulekela abantu basinde. Asikufluki, asikuzami ukuthi sibe nakho singenakho. Kodwa ngiyamthanda uJakobe 1 verse 5 ethi ukhona noswele ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu obapha bonke engajakali. Futhi mayicela angangabazi ngoba ongabazayo ufana nedlambi lolwandle angalindeli ukuthi khona azoyinikezwa lo muntu. Cha. Mawufuna ukuhlakanipha kucele kumoya ongcwele uzokunikwa noma isiphi isiphiwo. Azasho uPaul athi kuzo zonke iziphiwo zondelelane ukuthi nithole isiphiwo sokuprofetha ngoba isona esikhulu kunezilimi. Ngoba ngeke ngayichaza ukuprofetha. Ukuprofetha ngachaza ngalela langa ngithi ingoda ezimbili, lwesiphambano olubheke phansi luya phezulu nolunqume kabili. Lolo olusuka phansi liya phezulu yona prophecy emukelwe ezulwini esusa umuntu emhlabeni imusa ezulwini. Kodwa le emsusa esikhaleni imusa esikhaleni umoya wokubhula phela loyo. Hawu umoya wokubhula wabazalwane. Ake sihlukane nokubhula. Ayazi ukubhula. Manje asisabhule ezangomeni.
kubhula okubaBolofidi. Ayekani ukubhula bazalwane. Omunye ukwenza imisebenzi yamandla, omunye ukuprofetha, omunye ukwahlukanisa umoya. Isiphiwo semqoka futhi kakhulu leso ukuhlukanisa umoya. Ngoba uma ungakwazi ukuhlukanisa umoya, mina ngeke ngikukhohlise. Uzozithola usuphumile endleleni. USathane uyakwazi ukuziguqula ezenza ingelosi yokukhanya kanti akayiyona. Uyaziguqula nje. Kulula kabi ukudideka ngenxa yokuthi awunawo umoya wokuhlukanisa. Uyamdinga umoya ongcwele ukuze akuphe isiphiwo sokuhlukanisa umoya. Yikho ngiye ngithi umzalwane ongenawo umoya ongcwele ufana nenkukhu othi ungayihlaba amaqede ihambe iyishayisa. Wabona uyihlabe uyiqamula ikhanda enkukhu ubusayiyeka ayifise emthana. Iyagijima Nkosi yami ihambe iyishayisa. Umzalwane-ke ongenaye umoya ongcwele. Uhambe ey'nqula nje. Ake sikukhulekele ukugcwaliswa ngamandla kamoya ongcwele. uNkulunkulu uzokunika umoya wakhe. Kodwa kudingeka wenzeni? Uzihlanze, uvume izono zakho. Izaga 28:13, ofihla iziphambeko zakhe akayi ukuphumelela. Kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Vuma-ke izono zakho. Uvume uJesu Kristu ngoRoma 10:9. Ekhaya lezwini nayo le mkhuleko. Ku-WhatsApp ukhona uRoma 10:9 wesiNgisi nowesiZulu. So-ke sihlomile nje siphelele. Yonke imikhuleko ikhona ku-WhatsApp. Nalo ka-18 May ovusa abafile, olapha lonke uhlobo lwesifo. uNkulunkulu uyawuphendula lowo mkhuleko kuloyo owukhulekayo, oguqa kanye nami ngiwukhuleke bese ngisho uRoma 10 awusho na emva kwami kulo mkhuleko ka-18 May. Usuzoqeda unyaka, ushisa ikhotha, ushisa amadimoni, ushisa isihogo, unyakazisa izisekelo zesihogo. Ngiye ngibangale nje ngizwa abantu bezongicela ukuthi bacela ngibakhulekele. Kanjani manje unomkhuleko ka-May 18? Ngoba phela lowo ushaya zonke. Hhayi akudluli lutho, akukho okudlulayo. So bazalwane bangcwele, ake simkhonzeni uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu uyasithanda. Kepha konke verse 11, lokhu kusetshenzwa nguyena lowo moya munye, ebabela yilowo naloyo ngokwakhe njengokuthanda kwakhe. Umoya ongcwele wabalezi zinto, ebabela bonke ngamunye ngamunye njengokuthanda kwakhe. Angeke futhi simpho. Yikho sithi uma kukhona okufunayo kucele, uzokunika umethanda. Mayingathandi futhi ngeke akunike, ngoba uyazi yena ukuthi wena kahle kahle udingani. Yini oyidingayo? Ngicabanga ukuthi kusasa-ke sizongena kwi-chapter eqondene ngqo noprofetha neZilimi. Sidile nayo-ke manje. Bayajabula abaningi bathi kunokudideka kakhulu ngale nkonzo. Sisazoyibheka-ke. Ngiyamkholwa uNkulunkulu wethu ongahluleki uzosisiza sibhekisise ngomoya wakho oyingcwele indaba yokuprofetha nendaba yeZilimi. Kungakho okwanamhlanje uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela siguqe sikhuleke sithandaze simbonge uNkulunkulu wethu. Baba, egameni likaJesu uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Nginikela kuwena le nkonzo, uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Busisa ilona loyo oyilalele, babusise Nkosi, ngingakhohlwa abantu Nkosi abaletha abantu ekhaya lezwi. Ngeke Nkosi ngikhohlwe yilokho, ngiyabonga. Babusise Nkosi. Ngiyabona abantu bayaphuma ngapha nangapha, ngibazi bakhishwa yini, kodwa-ke wathi ngiduduzeke mina ophumayo akasiyena wasekhaya. Ngiyacela-ke Nkosi ubabusise, baqhubeke babaletha abantu ngegama lenkosi uJesu. Busisa-ke imindeni yonke elalele egameni lomfeli wethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Kungakho kwanamhlanje ubabonise abantu yavalelisa ukuthi uJesu Kristu inkosi.